Asesiphinde sabuyela kwisimanzonzo. Siyabonga i-support enithe nasipha yona ngokuthi sharisha amavidiyo ethu, ni-subscribe ni-comment. Bese sicela nabantu abangaka-support ukuthi benze njalo bengasali emhlambini. Sihlabela phambili indaba engikuphathele zona ezokuthi usekhwela daily-ke uStayela kwiqembu Amageza Amahle. Siyakhumbula Amageza Amahle akhiphe i-album yabo entsha ethi DM Sakazi ngempelasonto ngeSabatha. uStayela kusolwa Amageza Amahle ngokuthi bakhiphe i-album embi kunawo wonke, ukuthi bavele bayenza i-mix nje i-house bayenza umgxobanyawo. Wasethi futhi isikhala samaMjinji siyabonakala kule album le njengoba ethi kwehle izinga. Wasethi uMaMzinji uvele washiya nje kuyihlesa nenhlamba. Uma ukuthi usuyilalelile wayithenga le album le, ake hlangane ngezansi sizwe umbono wakho ukuthi wena uyizwa kanjani le album le. Ngabe ngempela kuyihlesa nenhlamba noma cha? Anginjalo njengoba esho uStayela. Singihlabela phambili futhi abahlali bebuza ukuthi ingani uquality ehlala ephakathi imali emcimbini kodwa mawuya ngakubo akekho umuntu noma kumavidiyo azange ukhombe ukuthi uquality nakepha abantu bangakubo. Ukuphendulile-ke lo mbuzo lo ngesikhathi ebizwe kwiGagasi FM lapho bem-interview khona, ushilo ukuthi abantu bangakubo abaningi azange bekholelwe kuye ngesikhathi sakhula. Lokho kwenza ukuthi kube nzima-ke manje njengoba esethi usephumelele ukuthi abuyele ngakubo, njengoba esho ukuthi kusekhona abantu futhi abangamzwisisi kahle. Uthi kodwa iminyaka mehamba uzozama ukuthi abuyele ngakubo futhi eyobuyisela back emndenini etulayo nabantu abadinga usizo. Nawe yini ofisa ukuyenza umphakathi wangakini njengoquality? Ngizosheshe ngikhathule bafuna nxa ukhala ngesikhathi. Kwangakithi umphakathi ngiyafisa ukuthi libe khona iqhaza nolibamba njengoquality. Okuze ngabe futhi sengiqalile ngiyakwenza lokho. Kepha ngenxa yengcindezi engisuke ngayithola-ke ukuthi abanye bangakithi akubona bonke ngithe uma bengisuka ngivele bangemukela ngendlela. So yonke lokhuzane into yokuxhasa noma ebengisuke nephathi bangakithi ngiqale ngiveze abantu imbude because kukhona umuntu wangakithi ongakhona ethi uquality wangakithi impela kodwa angikaze ngambona ekwenza lokho emcimbini wangakithi ethi umuntu imali kodwa nje ngibone emafonini ethi imali emcimbini yakoThekwini uma esuqaleni nje umasipala. Isizathu-ke abangakithi abantu angibazanga ukuthokoza ngabo ngisaqala into engangiyenze yangiveze ebantwini. So sengaqala ngikwenze njengamanje babonise ukuthi lento ababethi soyicela ivuthile bese bengafike manje kwabiyela bezoyicela isivuthile impela-ke manje. Wow, quality siyabonga kakhulu isikhathi mfowethu. Sengihlabela phambili indaba engiphethe ngayo zokuthi u-Ali Mfamgube usecacisile izindaba ekade zingamahlebe zokuthi usethandana nomunye ukazi we-Red Nation wezamthandeni. Uthi u-Ali amahlebezi nje la amanga futhi uthi umuntu nje ocreate i-fake account wayibiza ngo-Ali. Wasethi yena nawo ama-account akhe la ngezansi wona official acontrolwa wuye. Wasethi abantu abayiqhelelanise nama-fake account. Nathi siyaqhuqhumezela ukuthi ama-fake akhona akhulaza ku-Facebook asaqapheleni singathi masekubhaliwe masesitshena ukuthi uyena ngempela umnikazi. Umfa amahlobo ake ngidede indawo sesihlangana okuzayo ayipheli indaba kwesimanzonzo till next time. Kodwa akhuluma ngokuthi i-Red Nation mina ngithandana nayo izinto ezikanjalo. Cha bafethu ngicela ukunicacisela lokho. Into efana naleyo ayikho futhi ayisoze yaba khona ngoba mina ngumculi ukhulile ngokomqondo, ukhulile futhi nangokweminyaka kanti futhi omnomzane oyihloniphayo. Into efana naleyo empilweni yami ngeke ize yenzeke ukuthi kube nentombazane mhlambe engithandana nayo engaze ngiyiposte ku Facebook ngikhulume lezi nkulumo